Sanibonani bafethu nodadewethu, sesikuyisikhathi sokuthi sikhulume iqiniso namhlanje bafethu, ngoba kade kwasa sifisa ukukhuluma iqiniso kodwa singazi soqala kanjani. Kunento ebuhlungu bafethu eyenzayo la enkolweni yobuNazaretha. Abantu emhlabeni bafethu abazi, abantu bazi ukuthi uma uthi uNazaretha usukulandela unyazi. Akunjalo bafethu. Sibaningi singamaNazaretha, maningi amaNazaretha angamaNazaretha kodwa futhi angekho ohlangothini lonyazi. Maningi futhi amaNazaretha angamaNazaretha angasho ukuthi ushembe uNkulunkulu kodwa athi ushembe umprofethi. So bafethu asingathwalisi amacala esingawazi, asingathwalisi amacala okungesiwa wethu. Thina mhla sifunda ubuNazaretha, mhla silalela u-Isaya umprofethi wokuqala echaza ngoNkulunkulu, wachaza ukuthi yena uthunywe uNkulunkulu uJehova. uNkulunkulu uJehova-ke bafethu akabonwa amehlo enyama futhi asisi isiqu kodwa umoya ongcwele. So wasechaza ukuthi yena uwumprofethi othunyiwe. So lento ukuthi bafethu kuhambe kuthiwa ushembe uNkulunkulu into eshintsha mumva leyo, into efike noshembe bakamumva. So ingathi masiyenza lento bafethu bese sonke sibhanqa ngabhande linye, sonke sifaka kuleyo nto leyo kuthiwa sonke sithi ushembe uNkulunkulu. Thina abanye siyazi bafethu ukuthi ushembe asiwo uNkulunkulu. Thina abanye siyazi ukuthi ushembe wayethunyiwe, ushembe wayemprofethi. So asingathwali amacala singawazi bafethu. uNkulunkulu uJehova bafethu, uNkulunkulu wabakhona umhlaba ungabibikho. uNkulunkulu akaze ezalwe, uNkulunkulu akaze ebe isipho senyama. Noma laba ababiza ushembe ngoNkulunkulu bafethu benezathu zabo noma bafundiswe leyo nto leyo, akuchazi ukuthi sonke bafethu sinaleyo nkolo leyo, ngoba umuntu uyafundisa into okungesiyo, kuya ngokuthi umuntu ufundiswe ini. So thina esifundisa ukuthi uNkulunkulu uJehova futhi uNkulunkulu abonwa amehlo, asiyingeni lento ukuthi sibize ushembe ngoNkulunkulu. Thina ushembe simbiza umprofethi. So asingabhali ngabhande linye bafethu. uNkulunkulu nje bafethu uNkulunkulu, uNkulunkulu uJehova, uNkulunkulu ngeke simbone amehlo enyama bafethu.